ubani ukufa kwangeke kungene isono singekho kwadingeka ukuthi kube khona into ezointroduce kalula ukufa kwase kutholakala ukuthi isono esangena nomuntu oyedwa sonke siyazi ukuthi ensimini yase-Eden umuntu owaqala wadla bazalwane kodwa Eva ichaphazalana Eva baningi ingaphathekanga ngisho ukuthi umuntu ovelayo ukuthi wona Adam futhi u-Eva bona sekhuluma ngelinye ilanga lokuthi ungani Eva ngonanga kodwa kuthiwa bona Adam bazalwane beliqhubeka. Ngakho-ke njengalokho isono sangena ezweni ngamuntu munye nangesono kwangena ukufa ngokunjalo ukufa kwafikela abantu bonke. Even abangonanga bazalwane uyiphambele ngifuna ukuthi mawudecide ukungathandazi noma mkhona uNkulunkulu wazi kodwa ukuthi usekufeni noma ungabanga ingxenye yokufa noma wena ungayitshela ukuthi ngisemncane kaze ngenze lutho kodwa uyingxenye yokufa ngoba wafika vele ukufa sekintroduciwe toyiso. Sonke abazalwane sinesono ingakho sithi siyakholwa ngoba siqonda ukuthi umuntu oqala wa-introduce emhlabeni waba nesono. Okusho ukuthi wena mawunokuyitshela ukuthi ukukholwa ngabantu abagugile abaneyinkinga unenkinga kwawena ngoba mangakuhambe emhlabeni vele unesono esingasusiwe kuwena esa-Adamu esangenayo kwase kuvela indodana yomuntu ezosula isono esadala u-Adamu kuphi emhlabeni naphezu kwabantu. Lowo muntu bazalwane uyisipho esavela abantu bazalwane kuNkulunkulu igama lakhe uJesu Kristu. Okusho ukuthi mangabe uneglect umsebenzi owenziwe uJesu usaphila esonweni esadala u-Adamu. Amen. Amen. Mawuphila uJesu baningi abakholwa kodwa lifestyle yabaphila. Ngoba bazalwane bayasilungiselela abantu basekhaya ukuthi isikhathi sikhoshwa kodwa khona lento yokuthi abantu bayakhona kodwa inkinga bakhona. Ngoba ezulwini akunake ukuthi ufikile washo ukuthi uyakhona. Kubheka umsebenzi yento eshilo bese kusetshenziswa lento eshilo nalento ekholwayo kwenza izinto ezifunayo. Amen bazalwane. Ezulwini kubo kaJesu ngikhulumela abantu kaJesu ababaxhusise abantu kaJesu bengakhulumela kanje ngamanje. Kubo kaJesu abanendaba nokuthi uthe uyakhona. Banendaba nokuthi into yesizwini isebenzela kanjani wena futhi uresponda kanjani kuyona. Uresponsible kuyona lento eshilo. Mawungekho responsible for izwi ungamlindeli uNkulunkulu ukuthi abe responsible for inkinga zakho. Ngakho-ke njengalokho isono sangena ezweni ngamuntu munye nangesono kwangena ukufa ngokunjalo ukufa kwafikela abantu bonke lokhu bonke ibonile ngokuba isono sasikhona ezweni kungakabikho umthetho kepha isono asibalelwa ungekho umthetho. Qhubeke. Nokho ukufa kwabusa kusekhona uAdamu kwaze kwaba kuMose naphezu kwaba ngonanga ngendlela yeseqo sika Adamu. Wena uyahleba wena awuzange uzikwenze ukwenza uAdamu kodwa wena ufana noAdamu into yenziwe. Uyayizwa le? Mawuhleba nje ngokwazi ukwenza the same thing yenziwe uAdamu. Ngoba kubo kaJesu asikisono esincane nesikhulu mawona ingoni ukwahlulelwa kuyafana. Amen. Amen. Mawukhona umkhawulayo ukhona ngamkhawula ukhona amakhaya ukhona ngamkhaya awuthandi ngempela basithanda abantu endlela efanayo. Lize lithi iBhayibheli ngabe ngifunda kahle lithi akwenzeki phakathi kwenu ukuthi kube khona indlela namukela ngaba ngcono ihambi abangcono bese lithi opho ningamemukeli ngendlela emukele ngayo lokho bese yabuza iBhayibheli ukuthi uJesu uNkulunkulu ngesikhathi enike indodana yakhe akayinikelanga abantu abaphuwa. Okusho ukuthi nina seniyahlulela ngokwamukela abantu
ngokubuka kwenu suwonile already. Okusho ukuthi wena mawukholwa iphara fana nani kwena. Ngoba njalo uhambe ekhanyeni. So awukwazi ukuhamba ekhanyeni mangabe uphambi kwethu usenkozweni kodwa mawungaphandle lifestyle ingafani. Usufikile ku-20 mala ku-20 abengingakufiki bengisaku-15. awuzange ufika ku-20 ngoba manje isikhathi siyaphuthuma. Ngokuba isono sasikhona ezweni kungakabikho umthetho, kepha isono asibalelwa ungekho umthetho. Nokho ukufa kwabusa kusukela ku-Adamu kwaze kwaba kuMose, naphezu kwabangonanga ngendlela yeseqo sika-Adamu, oyisifanekiso sakhe obeyakuza. Maningi bazalwane, khona umuntu wesifanekiso sika-Adamu. Why kuthiwa uJesu isifanekiso sika-Adamu? Uze ngenye imishini engafani nika-Adamu. That's why kuthiwa umfanekiso kabantu ngoba yena controversial oyedwa. Yena uyisipho sikaNkulunkulu esahle ngabantu baba nguNkulunkulu. Babuyisana noNkulunkulu. Asibuye okholweni bazalwane bese siyathandaza. Lithi iBhayibheli uAbraham ubaba wethu ngokholo. Wakwazi ukukholwa lithi iBhayibheli ufunda baseRoma yona le ncwadi chapter 4 verse 5. Lithi iBhayibheli uAbraham wakwazi ukuba nethemba mangishonto. Ithemba lingena. Wakholwa wayesebanani ngabashonto nethemba. Why ulokuza lethiwa waba nethemba? Lithi iBhayibheli wayesemdala almost 100 years. Wathenjisa ukuthi uzothola umntwana. Lithi iBhayibheli uAbraham akabanga weak okholweni lwakhe. Ithemba lingena. Wakholwa waba strong. Kodwa yena imvelo yakhe imtshela ukuthi sengimdala ngisaba nomntwana nomkhaya semdala. Sendlele isikhathi wabanga ukho Abraham ukuthi ize likhulunywe kuyena lizofezeka. Wakholwa uNkulunkulu ithemba lingena ishilala iBhayibheli. Kwase kuba uNkulunkulu kubani? kuAbraham. iBhayibheli ke lapha ku chapter 8 uMatthew asezwe umfundi. uJesu mangabe ezosindisa umuntu, ufuna umuntu oresponsible kuqala bese kwenzela ini? Mangekho responsible akakwenzela lutho. Khumbuza Matthew chapter 8 ufika indoda enayochopha isifo sesikhulu. Ithi Jesu mawuthanda ngamhlanje uthi Jesu ngiyathanda mhlawumbe. Mayiqede lapho uJesu uthola kulokuzana umakaphili ithi wayenomkhuhlane. Wangena wafika wamthinta waseyaphila immediately ephilile waseyakhotha. Kunemistake esinayo manje. Siyabeka izandla siphile singamkhosi. Isitha bese sifika into ephumile. Ispace esiphuma kusona singekho occupied. Bese sibuya sesimanje kusithezini. Bese ukugula kwakho kwani kanti wena ungekho responsible ngento onikezwe. So udinga ukuthi mangabe usubekile izandla waphila bese lokho kuphila ukumaintaina ngokholo nangeobedience. So mangeke ukukholwa ungalingeni ukuthi uzophila, uzokwenza ukukholwayo usafanise nenyanga ngoba uzofuna ukubeka izandla njalo ukuthi uphile. Kanti wena kudinga ukuthi ubeke izandla kahle bese uphilile bese uyanyakaza ube sokholweni. Mawulahlekelwe lezo zinto bazalana ngenze ukuthi ababishop bengagcina bazalana bekuphendula inyanga. Ugcina uquestion uNkulunkulu ngomuntu oyedwa ozombeka izandla kanti ukholwa akana responsible yena omnikeze wena. Responsible mzala. Ufuna ukubeka izandla kuphela. So mangabe sikholwa ke bazalwane sikholelwa yona leyo ukuthi into esinikezwe yona si-maintain kanjani ngokholo. Lithi iBhayibheli akukho umuntu okwezisa uNkulunkulu ngaphandle kwani? Futhi mawungenalo ukholwa ukwazi ukuthoza uNkulunkulu. Futhi iyo lento edala ukuthi ungakwazi ukuthanda.